Hayi sihlezi sixoxa nkabe yami namhlanje Axoxa namhlanje senzani namhlanje? Namhlanje ngigibela phezu kweqhude ngilale phezu kwesikhukhukazi. Ngiyathela iqanda. Kube ezweni baba into engayisho bafethu ake niphumuze igrandpa niphumuze odiscipline angeke basebenze. Ya lamapeni lawa. Silapha ngani? Baba mamela. Lamapeni awafuni igrandpa. Afuni alperim. Lo muntu wamagundu Black poison uhlanganise no retex. Ya mfethu into engayisho. Sibhizi kakhulu singamabhakaniya. We are very busy like busy. You understand? Kumnandi ezweni baba. Ngangishila unyaka uqala ngathi lo nyaka unyaka wamabhakaniya. Kuguga ama prankstand iphela inyama. Kuphela umethiso kujema amagani light. Nongayidli inyama ulala idlile. Ekseni baba sigeze ngesobho. Ngishilo ngathi namhlanje sigeza ngesobho sisula ngenyama. Yasibole ama toothpick baba. Inyama ibhajwe emazinyweni baba. Mamela Frank. Kusizini elandelayo mfowethu. Ngisacela unginikeze ama prediction wakho weOrlando Pirates ukuthi iyothatha baba cup again. Ngabe izowathatha vele? Isizini elandelayo mfethu obvious M1080 vele yePirates. Naloko eNetbank sasikuboleko lamlami sabona babhayiza siyakubuyisa. Lokho eKhaling lokhu vele hayi siyaqoqa nabo. Lokho ileague iSundowns itable record yayithatha 8 times in a row. Thina soyithatha 10 times in a row sivale ngestar. You understand? Imistake eyenziwe ngoLamthuthu namaSunflower ukusicompare neArsenal. By the way basizi iArsenal ngokuyicompare nathi. You understand? Ukubethwa iArsenal abayicomparanga nePirates bengeke win. Sayibongela iArsenal ukuthi bayicompare neteam ewinayo. Swinile baba amapain awakhe Rustenburg awekhe eMbombela. Ale kwa Mr Bobby lephakathi natural and I don't care baba ongekho right akabe west. You understand? Ongekho right akabe west umakhelwana simfuni somhlaba ngesobho somhlaba ngethambo lenyama sobraya baba. Beekeeper owagcina umbuzo mfowethu ne kuba player angatholanga isikhathi esiningi sokudlala kule season oDlamini oMbule oSilepe obani oSesana ungathini kubo mfowethu? No into engayisho kumabhakani especially angadlali bafowethu le season sinama trophy amaningi esiyowadlala amaningi ama competition sizobadinga for me is useless ukuthi hambe solanda abadlali abasha sinabadlali abadala so coach wami ngiyacela just eda kancane bese sewudila ngalabo abakhona labo abakhona aba expiranga it's just ukuthi basithole sibhizi sifuna lento esiyifunayo yeah so sisabhilivela kini bafowethu sisanthanda but once a Pirates always a Pirates. Beekeeper ngiyabonga kakhulu mfowethu bopha phakaniya.